Sanibona, phinde nginibingelele nje nangalesi sikhathi, nangalo mzuzu, nangaleli hora. Kuhlezi kwenkulu nemangalisayo nemnandi intokozo ukuthi sihlangane ngamazwi kababa ohlala ekhaya ezulwini, sihlangane ngamazwi kaMveli Nqangi, sihlangane ngamazwi kumdali wethu osidalile, owaziyo ukuthi sidinga ini ngasiphi isikhathi kanjani, futhi njengomzali owaziyo ukuthi abantwana bami njengamanje sebelambile, kumele baphakelwe benzelwe ipharishi. Njengamanje sekusemini sebelambile, kumele benzelwe ilantshi. Njengamanje sebelambile futhi kumele kuphekwe ukudla kwantambama ukuze badle basuthe. Kona I'm not sure with many people, but kuhlezi kuyinto emnandi yazi to hear from your source ukuthi uthini njengamanje. It's like uzwe from iboss yakho ukuthi okay, what's the message for today, what's the work for now, kwenzakalani njengamanje. It's like grabbing uzwe whatever uyilangazelela uyidinga ngaleso sikhathi. It's like hearing from your chef ukuthi what are we having for menu today, what are we having for, uzwe into oyidingayo, oyilangazelelayo, oyinxanelayo, nento futhi ekufanele ngesikhathi ekuyiso. So I always say ukuthi kuhlezi kuthabisa, kuhlezi futhi kuyinkulu intokozo to hear from the word of God, ngoba ubaba ohlala ekhaya ezulwini usuke esiphakela nje kuphela ukudla esikudingayo, usuke esiphakela nje kuphela ukulangazelela kwethu, futhi usuke esiphakela ngaso sonke isikhathi esikulambele ngesikhathi futhi esifanelekile, ngoba yena ubona yonke into eyenzakala lapha emhlabeni, ubona yonke into esizungezayo, ubona yonke into esihlangabezana nayo, ubona yonke into kumele siqaphele, ubona yonke into kumele siyigade, ubona yonke into. So yena njengoba ekwazi ukubona konke thina singakuboni, how about thina we always come to his side, size kwi-presence yakhe ngaso sonke isikhathi sithi njengamanje ubonani baba, njengamanje uthini kuthina, njengamanje usasenze njani. It's like mawuzoba nenkinga empilweni yakho, abantu abaningi bathemba inyanga, bathemba ubani, bathemba bathandazi, bathemba whosoever, they go to them. Athi umuntu yazi ngihlaselwa amaphupho 1 no 2 no 3, ngibhekana nenkinga empilweni yami, ngiphelelwa imali, awungihlolele nje ungitshekele ukuthi kwenzakalani, awungibhekela athina amathambo, bathina obani bani, because they have that kind of hope nethemba lokuthi if ngingathola umuntu owazi kangcono ukuthi kwenzakalani, ngizokwazi ukuthi kumele ngenzeni, ngizokwazi ukuthi iphi inkinga, ngizokwazi ukuthi kumele ngilungisephi, ngizokwazi ukuthi ikuphi kumele ngihambe ngakho, ikuphi kumele ngishiye, ikuphi kumele ngikuthathe. By finding out from the people who know better, by finding out from the people who can see more and beyond wena la ungakwazi ukubona khona. So thina ubaba wethu uhlala ekhaya ezulwini onecamera CCTV ekwazi ukusibonela yonke into esingayiboni, nesibona sibone kalififi singanaki, nesibona singibone singazi ukuthi kuzokwenzakalani ngayo tomorrow, but yena ngokuthi usibonela konke, abone injongo yokuzokwenzeka, abone injongo yokuthi lokho kuzokwenzeka kuzokwenzeka nini, abone isikhathi, abone umzuzu, abone zonke izinto. So we are out ngaso sonke isikhathi to come to him, sizothola ulwazi, sizogreba konke uNkulunkulu athanda ukuthi sikuthola, athanda ukuthi sikwazi, athanda ukuthi siqaphele, sikubheke, nokuthi sizisize kanjani. It is very unfortunate ukuthi umuntu kwabone usizo ngoba nakho selifuna manje. It's like umuntu ayitshela ukuthi uzodinga usizo ngoba nakho esevuka manje kuseni sekumele kuyikhana acabanga ukuthi kumele ayoboleka imali ebezogibela now, kodwa ebe aze 3 days ago ukuthi esikhomeni sami njengamanje ngisele no100 lo 100 ungangibeza only 2 days. So ngosuku lesikhathi ubecabanga ukuthi kuzokwenzakalani. Why didn't ngo day 1 mhlawumbe imali ayibolekwa esemsebenzini, ngo day 2 abona ukuthi okay ngiyithola ngemsebenzini akiyiboleka omakhelwane, why azacabanga ngo day 3 ukuthi hayibo komba nginayo imali, komba ngino 1 no 2 no 3. It is very unfortunate ukuthi we live in those kind of times whereby people only want help ngesikhathi abacabanga ukuthi badinga ngaso, ngemzuzu abacabanga ukuthi badinga ngawo, ngaleso sikhathi leso
Kutholakala ukuthi sekulate vele usuyoconsulta nje usulimele usuyoconsulta vele isizokwenzeka lento usuyoconsulta kanti vele kwayisendleleni lento othi uyoyibheka lapha yayiyasala yenzeka ngemuva. Why? Because abantu izingqondo zabo ngizothi zislow ngaleyo ndlela leyo ukuthi azifuni ukusheshe zihlele izinto kusanesikhathi. And fortunately enough ubaba ohlala ekhaya ezulwini ngokuhlakanipha kwakhe ngothando lwakhe nako konke asenzela kona, what he does, he gives us izinto singakaboni ukuthi siyazidinga. What he does, usondla singakaboni ukuthi sesizolamba, usivusa singakazi ukuthi sifuna ukuvuka, usinika impilo asigixabeze singakazi ukuthi soyidinga. You know, for a child ingakazalwa ithi sizalwa isuke isibekelwe vele ukuthi izophila 80 years, isibekelwe vele izophila 100 years, but ngokwenza kwakhe umuntu uyena ongayishonishela impilo yakhe, uyena ongayifinyazela impilo yakhe, uyena ongasheshi azibulale by committing all those suicide or whatsoever. But ubaba ohlala ekhaya ezulwini, what he does yena, he gives you more and more and more ungakakudingi. Unifana nomzali ohlakaniphile owaziyo ukuthi la ekhaya njengoba ngihlala nezingane eziwu10 yazini makuphela inyanga angithenga o25 abawu2 noma o50 ukuze lokudla kuzoba more than enough. That is a smart mzali, umzali owaziyo ukuthi la ekhaya njengoba ubaba ehleze ebuya ngesikhathi sokuthi kumele ubaba afike njalo ukudla sekuvuthiwe ngoba ubaba ubuye emsebenzini elambile njalo. Only a smart mzali knows ukuthi umntwana njengoba ebuya esikoleni njalo ngo1 kumele kushaye 11 amabhoda ayagxabha eziko ukuze kuthi ngo12 12:30 umntwana mekwenzeke efika early afika ukudla seku-right ngoba vele uzofika elambile. So we live emhlabeni la khona we need to come and consult the one who knows better, the one owazi zonke izinto, oshesha hlele, ongubani, onguJehova odalile izulu nomhlaba, onguNkulunkulu owazi obona yonke into. He is the only CCTV ethi mayibheka la emhlabeni ikwazi ukubona izinto ezingakenzeki in many thousands and thousands of years. If akwazi ukushumela ngoJoel ngoJeremiah ekhuluma izinto ezingakenzeki namanje, how about uNkulunkulu we come to him and consult him ngeimpilo zethu? How about we come to him and consult him about ikusasa lethu? Why do we have to be always worried about ikusasa if uNkulunkulu can see 100 years from now? If he can only see 300 years from now, sorry, and if he can see 500 years from now, Tina, we are worried about tomorrow. Just 24 hours. Actually, it's just 12 hours. Ukhathazeka ngekusasa wena. uNkulunkulu ekwazi ukukhathazeka ngeminyaka 5,000. Imagine that kind of thing. Imagine that kind of pain ozidalela yona wena. So we live in times whereby people do not understand ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani. People don't understand ukuthi uNkulunkulu smart kakhulu kangakanani. People don't understand ukuthi uNkulunkulu is so big and broad. Ngale ndlela yokuthi yonke into uyayibonelela, yonke into uyayihlelela, and uhlezi eneplani enhle efanelekile efika ngesikhathi ekuyiso esifanele. So how about we as people, we come to him at all times sizobuza yena ukuthi Nkosi senza njani namhlanje, Nkosi senze kanjani, nazi izinkinga nake emhlabeni kubheda u1 no2 no3, uthi senze njani njengoba ngivuka kusasa, ngihambe kanjani, ngisebenze kanjani, ngidle kanjani, ngihambe. How about we come to the Lord and ask him, because he understands better, because uyena okwazi ukubona izikhathi esiphila kuzona, abone zonke izinto ezenzakalayo, abone nezizokwenzeka, and he understand ukuthi konke kuzokwenzeka kwenzekele ngasiphi izathu. And sisempini njengamanje, we must understand that each and every time that must be a reminder kuthina ukuthi sisempini, impi yakwamoya, impi le esithi masihlangana nayo ngoba thina abantu asifuna ukuba prepared, sifuna yonke into ukuyibona ngoba sekwenzeka, sithi akushuba makushuba, ufuna ukubona ngoba usuyobhala i-exam ukuthi kuzokwenzakalani, ufuna ukufunda ekseni ubuwaze kahle ukuthi in 2 weeks kuyobhala ama-exam, in 3 weeks kuyobhala ama-exam, you need to start preparing yourself. But you want to prepare in the morning, you would definitely fail. You would definitely have a problem.
That is what is a huge problem eyenzakalayo kubantu. They do not want to prepare themselves. They do not want to fix everything ekumele bayilungise ngesikhathi esifanele ngomzuzu oyiwo ukuze makufinyelela that time esoba inkinga sifike vele they already prepared. Sifike vele ubhedo wakho usundlulile usuyangena usuyambatha usuyafudumala. Ngani ngoJesu okusizayo ngeqiniso elingumduduzo elizifudumezi. But wena uJesu ufuna ukumsiza ngoba nakho usukhala. Ufuna kusize ngoba nakho usukhala. Ufuna kusize ngoba nakho usenkingeni. Ufuna kusize ngoba nakho usugula. How about you prepare yourself and see ukuthi yini engangigulisa mina kusasa and leave it? How about you come back to those terms? Ukuthi yini le engangenza ukuthi ngigule ukuze ngingafinyeleli kona. Be smart enough to understand ukuthi ukuze into ngingafiki kuyona. How about I prepare myself kusamanje? That is being smart. Umuntu ohlakaniphile ke loyo okwazi ukuthi ngoba lento izongilimaza kusasa ake ngingayenzi namhlanje. Ngoba leya moto leyana ngiyabona ukuthi izocima emgaqweni. Angivele ngishiye imoto yami ngihambe ngiyogibela ama taxi namhlanje. Only a smart person can understand that. Lozo hayi sobona endleleni mhlasimpe izoba right hayi ngeke izibe nalutho ngoba iyastarta nje kuphela ngoba iyaduma ubebone kahle ukuthi inkinga. You are not smart. So kuningi ekumele sikukhulekele njalo singabantu. That is the topic for today. Singabantu kumele understand ukuthi there is a lot we need to pray for lapha emhlabeni. There is a lot esibhekene nayo lapha emhlabeni. There is a lot esingayiboni eyenzakala lapha emhlabeni. There is a lot isithe sisihlelela sona, esihlelela kona, esihlezi each and every day sikufaka, implementa ukuthi kwenzeke lokho singakuboni, lokho singakuzwa, lokho singakunaki kodwa kwenzeke ngaleso sikhathi. Why? Because sihamba ngamehla physical angithi. Sihamba ngendlebe physical angithi. Sihamba ngomlomo physical. Everything that is happening in the realm asikwazi ukuyithola. Everything that is happening in the realm asikwazi ukuyizwa, asikwazi ukuyibona, asikwazi ukuyithida, asikwazi ukwenza lutho because sihamba ngalamehla physical. Okay, it's okay. Then let us come and consult the Lord ke. Kubo yena osisiza ngoba yena usibonela yonke into. Let us come to the Lord sikhulekele yonke into. Because he can see yena ukuthi kwenzakala nakithi. He can see in the realm la singaboni khona. He can hear in the realm la singezwa khona. He can walk in the realm la singahambi khona. He can touch in the realm la singakwazi ukuthinta khona. He can speak in the realm and speak with those demons lawa singakwazi thina ukukhuluma nawo because siwabona ngithi. Then let us come to the Lord sicele yena ke ngemkhuleko ngokunxusa nsuku zonke ukuthi inkosi nanoma yini esingayiboni siyacela ukuthi usulwele, nanoma yini esingayizwa siyacela ukuthi usulwele, nanoma yini esingakwazi ukuyikhuluma silale si rebuke ngemlomo yethu siyacela ukuthi usidedisele yona ngaso sonke isikhathi. Because abantu they just come to the Lord nje mekhuleke nje for 2 minutes nje sekwanele. Ngifuna ukuqhubeka ngibe busy kabi. Yabona le nkinga yokuba busy kakhulu kwabantu. I really don't understand it ukuthi isho ukuthini ngempela. How can you be so busy? Busy for your life or busy away from your life? It's like ube busy kakhulu ngomsebenzi mhlawumbe ube alcoholic or alcoholic uzukhohle nokuthi kumele udle. You are so busy with work uzozubona ngoba usuphelelwa amandla uthi ayibo kombe ngikhathele. Lithi liyakushaya ikhanda mhlawumbe libele ufakana yini ledliwayo BioPlus. Uphinde ufake iBioPlus, uphinde uphuze uReboost, uphuze inanana. Ikhala libele likushaya because your body needs energy, your body needs strength, your body needs food, nutrients, carbohydrates, zonke lezi zinto, protein. But when you're busy filling yourself with the energy, le energy legcina limaza wena. So njengamanje we live in times and people whereby they are busy filling themselves ngezinto ezizobanikeza amandla okwenza more and more of izinto abangazidingi, forgetting ukuthi they need the energy from the food which is the source yamoya kaNkulunkulu ukubondla bathole i-energy yokukhula spiritually, yokukhula in their souls so that they can survive in these last days. But they are busy eating the food okubanikeza energy to go to work.
Food okubanikeza energy to go and play. Food okubanikeza energy to go and have fun. Where is the energy to grow spiritually? Are you getting it? Are you getting enough of it? You are definitely not if you are still not reading iBhayibheli lakho. You are not. If ungafundi iBhayibheli lakho, if ungakhuleki, you are not getting the energy. And le energy ebalulekile iyona leyo khula spiritually. And you can only get that by praying sincerely. Ungayithola lokho ngokukhuleka ngokunxusa. Ithini incwadi yabaseThessalonika? Khulekani ningaphezi. Kepha izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nangokunxusa. Uyanxusa yini? Tell me uyanxusa noma uyathandaza. Because there's a huge difference. Umkhulu kakhulu umehluko, khona umehluko phakathi kokuthandaza nokukhuleka. Yabo uma uthandaza, umthandazo it's like ubaba sisezulwini, which is something ozoyisho njalo, which is something oyijwayele, which is something ukusho ukuthi okay, sengiyaphuma ke Nkosi ngemsebenzini ehamba nami. Sengiyalala ke manje, lala nami. Busisa lokudla sengiyadla. Phela those are imithandazo. Umthandazo uzosho nje 1-2-1-2 nobaba sisezulwini nabantwana esikoleni hamba nathi baba sesiye emakhaya Nkosi iba nathi nani kwaphela. There is umthandazo. And that is done. Nanko umkhuleko. Umkhuleko. It is coming to the Lord and proclaiming. Ukhiphe yonke into engaphakathi kuwena ngaleso sikhathi. It's either yonke into othanda ukuyitshela uJehova, yonke into efika by your spirit person ozoyitshala kuwena ngaleso sikhathi ukuthi mlomo wami khipha ukuthi, mlomo wami khipha lelizwi, mlomo wami cela ukuthi, mlomo wami bonga ukuthi. So when you pray in the spirit, that is when you are praying. Ingale nkathi usukhuleka. Number 1, uNkulunkulu uqala umbabaza, uqala umdumise, uqala umbonge. Number 2, uNkulunkulu bese uza kuyena uthi Nkosi, nake ngibhekene nakho kanje kanje kanje. Nkosi, nakho sekudlula kukho njengamanje. Nakho Nkosi engikubonayo, nakho Nkosi esibhekene nakho. And then mase uyabonga uthi Nkosi, ngiyabonga ngokuphila, ngiyabonga ngokungenzela u1 no2 no3. And you come to terms and tell the Lord about your whole day. It's like unengxoxo noma wakuthi yazi mana mhlanje ngihambile esikoleni uthisha basifundisile u1 no2 no3 kwenzeka ukuthi you explain each and every detail in deep depth. Uchaza konke ukuthi kwenzeka ukuthi nokuthi ngajabula ngaphoxeka yazi umngane wami wenza ukwani umxoxele yonke into aza isuku umzala azathi ayisengiyalala ngeke phela wena. That is when you pray deeply and sincerely. Ebesethi mase sinxusa, ukunxusa ukuncenga, ukunxusa ukucela. When you come to the Lord ukuthi manje ke Nkosi sengiyacela naku ngokonakala empilweni yami, naku nginenkinga yezezimali, nazi ingane zami ngidelela, naku kwenzeka ukuthi, naku ngena naku ngishoda, unxusa umbikela yonke into. People, we must understand ukuthi uNkulunkulu is needed to be told everything. uNkulunkulu udinga ukutshelwa yonke into into detail. Take it like uyazixoxela noma wakho, uyazixoxela nobaba wakho, uyazixoxela nomuntu wakho, uyazixoxela nengane yakho, uyazixoxela nanomubani. Yabo nje ukwazi ukuxoxa nomama sekonzweni umchazele yonke into deep details ukuthi umyeni wami yazi unenkinga kanje inenkinga yazi how yazi ngishodela ngishodela amaphethe umthetho wami asiyangiphelela bobrama baba bengasangilingani. You need to come to the Lord ungamtshela zonke lezo zinto because the Lord wants us to talk to him. The Lord wants us to speak to him. The Lord wants us to see ukuthi simlangazelela kangakanani, sithanda kangakanani ukuba sebukhoneni bakhe naseduzeni kwakhe njengabantwana bakhe. That is why ethi kuningi ekumele sikukhulekele njalo, because many people, they do not understand that they need to pray for everything. You know, if kunobazoma nezinto ozosigodla
ozisho kubaba ohlala ekhaya ezulwini ufana nomntwana othi kuma wakhe njalo yena uzocela imali kuphela acela imali but engamtshela uma wakhe ukuthi esikoleni kunomuntu ongihluphayo kanje yazi mase ngingima period yazi amapheda ayangiphelela. The more you do not tell that parent ukuthi lokhu kwenzeka kanje noma lokhu akwenzeki, the parent won't know ukuthi umntwana wami ushoda ngamapheda but the parent won't know ukuthi umntwana wami ushoda ngokuthi, the parent won't know ukuthi you have a problem of this and this. But if you come to your parent umtshele yonke into, nginenkinga e1 no2 abangani, nginenkinga imali ukuthi ngilahlekelwe imali namhlanje, umzali uzokwazi konke abone ukuthi engayifixa kanjani inkinga yakho. But if there are things ongazozisho kuba bohlala ekhaya ezulwini uzokwazi kanjani futhi uzokusiza kanjani. Another thing that is very important is that there are many things that are happening in the spiritual realm, which is why we need at all times ukuthi konke sikubikele uJehova ukuthi Nkosi yazi ngibe nephupho ukuthi and leli phupho ngi-understand ngiphuphe kanje nakanje. And the Lord understands the dream. The Lord knows ukuthi wenzakalani. The Lord knows ukuthi lelo phupho lisho ukuthi lokuthi lokhu wena ongakwazi. So if you tell the Lord each and everything yenzeka ephushweni lakho, ngaleso sikhathi umtshela ngaso uNkulunkulu immediately uzohamba yoblock makuthi umcela ukuthi ablock, uzohamba yokuvulela makucela ukuvulela, uzohamba yokuqalekisa makucela ukuqalekisa, because you do not understand. And ngokuhamba kwesikhathi ngokukhula kwakho, the more you understand, the more uzokwazi ukuthi na umele wenze njani ngazo zonke izinto. But we need to understand and know ukuthi we need to pray for everything ngaso sonke isikhathi. We need to pray for everything ngaso sonke isikhathi. But ke abantu abakhuleke lokho. So ngivuka nomyalezo nje at ebusuku around midnight when it was time for prayer. Ngivuka nje nalesihloko esithi kuningi kumele sikukhuleke njalo. I'm not talking about uma ukhumbulile. I'm not talking about uma ufisa noma uhalela noma ubona isidingo. Cha. There is always a need to pray to the Lord. Because there is always a need to pray for the things esingayiboni. Because everything is always coming. Everything is always attempting. Everything is always isuke isa eduzane nathi ngaso sonke isikhathi. Inkinga hlezi ziza. Ukuphelelwa imali kuhlezi kuza siyakubona nathi. Ukuphelelwa ukudla kuhlezi siyakubona. We see all these things happening. So we need to pray for everything. Singacabanga ukuthi khona okuncane esingabuye sikushendeze singakukhulekeli, khona okunye esingabuye sikuyeke hayi lokho hayi ku right lokho. No, pray for everything. Tell your parent everything. Because you can tell your mother, you can tell your friend ukuthi yazi mngani isoka lami yazi ukuthi umchazele yonke into deep details uthi nje ngifuna ukuxoxa azathi ngifuna ukuxoxa leyo into ungashingisho God. Tell the Lord everything then. Uthi yazi kuma conversation akhe efonini ngibone ekhuluma nale ntombi yakhe kanje athi umngane wakhe ngisendele wonke lo ma screenshots umsendele njengoba enjalo. Because futhi abanye umthuthu akamsendeli uzoyikhuluma njengoba enjalo because uyibambile into yahlala kuyena. So the more eyazi uyakwazi ukuyikhuluma ayisho exactly njengoba enjalo. So kuNkulunkulu we need to underline and see everything yenzekile during the day and come back to the Lord at night or ntambama or whenever you have the time to speak to your Lord. Umtshele yonke into njengoba injalo, because that's what the Lord wants from us. Ikona kufisayo lokho uNkulunkulu ukuthini. Ikona kuthandayo lokho uNkulunkulu ukuthini. Ukuthi simtshele yonke into njengoba injalo. Because iyona into ayijabulelayo njengabantwana bakhe. Inkinga ukuthi uNkulunkulu sethathwe sangambona njengoba sisuke sibona amanye ama structures a physical abanye abantu. But you know, if we grow spiritually, I tell you, you will connect with the Lord and uzomuzwa ehleli la eduzane nawe. Uzomuzwa ukuthi Inkosi iyangilalela njengamanje, iyangizwa futhi iyakujabulela lokho ngitshela kona. Because ngaleso sikhathi when you tell the Lord everything and azahlala imidlinzo yakho nengaphakathi lakho yazi ukuthi uvula iBhayibheli avela akhuluma nawe exactly. Athi ungesabi. Ungapheli amandla ngoba nginawo. Asho nje lawo mazi. Athi ngikuyalanga yini ngithi qina imisibindi uqaphele. Akutshele wonke amazwi owadingayo wena muntu. So nempela uma ungakhuleki uyadlala umuntu futhi usengozini kakhulu ngezinto eziningi ezihlukahlukene. So singabantu kumele sazi ukuthi there's a lot that we do not know, and the more ungazi
inkinga iba sekuthenini you pay. Uyazi na ukuthi uma ungazi lapha endaweni mhlawumbe uye endaweni thizeni uhamba uyafuna uhamba uyagibela ama-taxi ahlukahlukene, the fact that you do not know, there are many chances ukuthi uduke, there are many chances ukuthi abantu obabuzayo bakulahlekise because awazi angithi. Uzothi abathe uyabuza le taxi udriver mhlawumbe uthi uyifunela imali noma icabanga into zakathi hey iyona uzugibela etaxini e-wrong and then uthi usuyabona endleleni how indawo e-wrong athi udriver hayibo senze njani, kumele ukhokhe kunjalo because ubungazanga but kuwe buwazi ubuzoshona straight kuleya taxi oyidingayo, ubungeke uze udinga ukuthi ukhokhe extra. So la empilweni yonke into ngongazi kwakho, that is when you pay. And unfortunately njengamanje sikhokha ngani? Sikhokha ngempilo zethu ngongazi. Ukhokha ngempilo yakho ngokuthi awazi ukuthi kumele udle kanjani wena. Ukhokha ngempilo yakho because impilo yakho iyancipha kancane because you are busy eating unhealthy stuff. Incipha impilo yakho, uphathe o-BP, uphathe ushukela, uphathe zonke lezi zinto, usheshe ufe ngoba awazi futhi awufuni ukwazi. And when the truth comes to you, awulifuni futhi nalo. Uzosizakala kanjani? You're gonna be in trouble at all times because you do not want to know and understand. So uyohlezi umangala but ekumangaleni kwakho uyakhokha because awazi ukuthi kuneyipoko wena ezidla ukudla emakhabetheni zizenza amagundane zifike ziqedela ukudla in 2 days. Awufuni ukwazi angithi zizolibele zikudlile ukudla, uzolibele ukuthenga nje ukudla because uyakudinga ngithi uzolibele uthengile because awazi futhi awufuni ukwazi because awazi wena ukuthi kunepoko edlungulanayo ebusuku uyitshela ukuthi ulana nentombi yakho ni busy niheva lapho ephushweni lakho kanti isilwane esesishadile nawe and uzolibele ukukhokha wena. Ukukhokha ngani? Ukukhokha ngokuthi uhlezi uvuka umanzi, ukhokha ngokuthi ishadile nawe lento njengamanje, you are bound together, ayisafuni lutho. And uzothi yashela amantombazana ingane zabantu uthi ulala nayo ingane yabantu uvuka isifile ekuseni busy uyakhokha manje. Khokha ngemizwa yakho because awazi ukuthi udinga lolusizo olukanje. Awazi ukuthi you need to come to pray. Awazi ukuthi you need to consult uNkulunkulu obona yonke into. Awazi futhi awufuni ukwazi, then you will forever pay for that. So okuyinkinga kakhulu ukuthi nanoma singazi kodwa lezi zinto ziyaqhubeka ziyanda lapha emhlabeni. Izinto ezizokwenza ungwazi futhi the most khathi sihamba kwanda izinto ezikwenza ungazi more and more, zikwenza ungazi more and more because the more kwanda amanga iqiniso liyaphela ngithi, and makuphela iqiniso kwanda amanga uqhubeka uhlala enkohlisweni. Ufana nomuntu ongazi if uphila impilo yamanga, but ungazi kufana nongaboni. Okay, so thanda amazwi nje enkosi yethu uJesu ngenkathi eshiya athi ngisenokuningi ukunitshela kona, kepha angeni kwazi ukuthi nikuthwale manje. Kodwa uma esefikile umduduzi, umoya weqiniso, uyakunifundisa konke. You know, when the Lord Jesus Christ esho lamazwi lawo ewashiya kubafundi bakhe, wayazi ukuthi there will come a time lapho khona imimoya izobilibili ikhiqiza kanje, izikhiqiza iyanda kangaka. But ngenxa ukuthi ngalesa sikhathi kwakungakafiki isikhathi sokuthi kwenzeke lokho, sesingeke isidingo sokuthi abafundise ngakho konke lokho because ibona futhi bona babengeke baze ba-experience njengoba sik-experience njengamanje thina. So thina we are experiencing a time lapho khona yonke into efikayo, umduduzo umoya engcwele oweqiniso uyena mela sifundise ngazo zonke lezi zinto lezi azobe ezizwa directly from uJesu, directly from izulu, ebese yena kumele azodlulisela thina. Only if thina silungisa amadokodo ethu eba freely enough futhi eba holy enough ukuze azophatha leli qiniso leli kumele silazi lisisize in the future or in the times esesiphila kuzona njengamanje. So okusemqoka kakhulu ukuthi konke umduduza azifundisa kona akuveli kuyena kodwa futhi akona kwakhe, kodwa ukhuluma okuvela kuJesu ongumyalezo osukela kuBaba uJehova ohlala ekhaya ezulwini, uNkulunkulu ukuthi asitshele kona, asiyale.
ukuthi ngiyanyala abantwana bami ningakwenzi ukuthi hambani ngale ndlela, qondani izinto esu-1 no-2 no-3. Asifundise ukuthi ngiyakufundisa-ke manje ukuze uhambe kahle endleleni, funda iBhayibheli lakho ukuze uqonde izinto, hlala eqinisweni, phila ngeqiniso, khuluma iqiniso, hamba ngale ndlela. So bantu bakaNkulunkulu, izulu liyakubona konke okwenzakalayo lapha emhlabeni, nakho konke esibhekene nakho njengamanje, njengoba esicacisela ongcwele ukuthi okuningi ningeke nikuthwale manje. Ingoba vele ngalesi sikhathi it's when the time or the period eyayilungela ukuthi uJesu abachazele zonke lezi zinto, but uJesu wayezobachazela yonke into abadinga ukuyazi ukuze bahambe endleleni. But uyazi ukuthi noma usuhamba endleleni, you get to learn more and more information. Angithi uyakutshela ukuthi okay, njengamanje uyasuka uyahamba uya endaweni let's say you are coming from Durban, uyasuka uyahamba uya eSwaziland, right? So mawufika eSwaziland uzokwazi vele mawusosuka la ukuthi masufika eSwazini uzongena eborder, uhambe uyofika edolobheni lakhona la kwaManzini, mhlasimpe uyeMbabane or endaweni ukuthi nokuthi. So you have the idea already ukuthi okay, mina endaweni ngiyakuyona ngeSwazini ngiya kwi-trip senkonzweni or siyahamba nebandla or something like that. But only when usuhamba endleleni, that is when you see ukuthi how kune-Richards Bay, kunokuthi kunobanibani, kunezindawo eziwano, kunoPortshepstone, kunoMhlanga, kudlula zonke lezi. Only masuhamba endleleni, that is when you get to see all these places. Only when you sufika border, you get to see ukuthi wow, okay, kunamasosha la, kunendawo ukuthi masufika kwaManzini edolobheni lakhona uyakwazi ukufunda ngazo zonke izindawo, ufike ubona ukuthi okay, this is uMbabane, this is the kind of place. Ikhana ufunda konke usuhamba endleleni, because you can never be told everything usasuka ukuthi okay lapha phambili ku-1 no-2 no-3, because there can be a 100% assurance ukuthi kungashintsha lokho. Ngizothi ingane mayifika ePentown izobona isitolo esukuthi nginesiqiniseko esingakanani ukuthi na after 5 years kuzobe kusayelezo itolo kuphela, after 10 years kuzobe kusanjalo kuphela, after 30 years kuzobe kusanjalo, because emhlabeni izinto ziyaguquguquka, zonke izinto ziya-upgrade, zonke izinto ziya-updatewa, zonke izinto ziyanda. So ngaso sonke isikhathi everything iyakhula, and uJesu ngale nkathi ethi umduduzo umoya engcwele uyeza wayisholo lokho ukuthi sofika isikhathi vele lapho khona yonke itechnology izonyuka, wonke amaplan azonyuka, yonke imimoya izolwa, yonke into izobe siyenzeka isinom kanjani lapha emhlabeni. But umduduzo umoya engcwele uyena kumele asisize kulesikhathi esihamba kusona, asiqondise endleleni, asitshele ukuthi njengamanje usathana useplan ukwenza ukuthi njengamanje vuka ukhuleke, khulekela u1 no2 no3. Yabo nje uphuphe lokho njengamanje, vuka ukukhulekele, vuka uqalekise, vuka ungakwenza ukuthi ungakudla ukuthi idla ukuthi hamba ngale ndlela, ungahambi ngale ndlela, ungayi la uthi uyakhona namhlanje. Kwakumele enze njani? Kwakumele uJesu abhale eBhayibhelini ukuthi yazi ngo-2024 ngomhla ka5 June ungavuka ekseni ngo12, ungavuka ekseni ngo8, ubovuka ngo11, because ngo9 khona into ezokwenzeka nani kumele kuzofika iphupho. No, the Lord cannot say that to you, but the Lord needs to say to you what is specific for that specific moment and time okudingayo ngaleso sikhathi. So singabantu sihlaleleni, singakhuleki, simnxusa uNkulunkulu, simcela ukuthi asibonise zonke izinto ezenzakala nezokwenzeka ukuze sizakale thina kusasa. Sihlaleleni, singakhuleki, silindeni, silinde ucabanga ukuthi okay lokho kubhale eBhayibhelini kona okuright, kona kuzosisiza kuphela. What about lokho kwenzeka manje? Because not everything is written in the Bible that is happening right now. Especially when it comes to the spiritual world. iBhayibheli lifinyeze kakhulu umhlaba wakwamoya. Lifinyeze kakhulu izinto ezenzeka emoyeni, because at that time impilo yayiphilwa, it was more of a physical than of spiritual. It was more of living freely physical. Ngiyaxolisa ngalokho. Siyazi sonke ukuthi ngale kathi ubaba ohlala ekhaya ezulwini esahlala noAdam noEva lapha ensimini, babekwazi ukumbona, behlala naye, bekhuluma naye, benze yonke into naye, angithi. But ngokumuva kwesikhathi bengasambona ubaba uJehova, bengasakhulumi naye, sebephanishiwe, baqalekiswa, bakhishwa, belethwa lapha emhlabeni, kuningi obangasenzeka, angithi. But they needed a way
and a form yokuthi uNkulunkulu basangacommunicate kanjani naye. So uNkulunkulu wayithumela izingelosi, yakuthumela amakherabi namaserafi, athumele whoever athanda ukumthumela ngesikhathi athanda ukuthi enze ngaso. Ngokwenza kwakhe kanjalo wezama ukubasiza ukuze azame ukuthi afinyelele kubona. So now thina ngoba isikhathi selibe sihamba sona kakhulu kunaqala, uNkulunkulu seqhelelene kakhulu nathi. The only way angafinyelela ngayo kithina it is through umduduzo umoya engcwele. And only through umduduzo umoya engcwele it is by sihlambuluka. We need to be holy kuqala. Udinga ukuhlambuluka njalo, uzigeze enyameni, emphefumulweni, uhlambuluke amanzi apure. And then ngale nkathi mase usuhlambulukile, you need to be clean as well. Nasempilweni yakho, indlu yakho ohlala kuyona ihlanzeke, ukudla okudlayo kuhlanzeke, kuhlambuluke, yonke into must be pure empilweni yakho. Ngokwenza kwakho kanjalo, that is when uNkulunkulu ezokwazi uqhamuka and dwell in you ngomoya wakhe ongcwele. Not the Lord ezizela mathupha, but ngomoya weqiniso ongumduduzi lo kwazi ukuthi abe nathi, because uNkulunkulu cannot come to la emhlabeni njengamanje kungcole kanjena. It is too filthy. uNkulunkulu ungcwele kakhulu bantwana baNkulunkulu. uNkulunkulu is very holy. Ayaka qualify shame kulo mhlaba, never. Ayaza ka qualify indlela ekungcwele ngayo. So we need to come back to terms ukuthi we need to pray for everything. We need to pray for the things zingakenzeki ziseza neno. We need to pray to see and seek umoya kaNkulunkulu ukuthi ukwazi ukudwela uhlale kuthina, khona yonke into ayithumela kuthina izokwazi ukuthi ibosize empilweni zethu. Ngoba siyamdinga uNkulunkulu each and every day. Siyamdinga ngaso sonke isikhathi. So this situation ifana noma athi umuntu mhlawumbe sisizoshiya uma wakho ahambe emsebenzini athi kunomuntu ogesi uzofika azolungisa ugesi lana, kodwa angakutshela ukuthi mhlawumbe uzodinga ukuthi mhlawumbe umkhiphele amathuluzi nani athi nje akutshela nje lokho kuphela kuza umuntu wagesi. So mase sefikile akushayela ucingo ukuthi nangoku sesefikile ke manje usesesangweni ke manje muvulele bese umsiza ngo1 no2 no3. Mind you, the parent understands ngokuthi mengakutsheli esahamba uyazi ukuthi izinto eziningi lapho uzozikhohlwa. Mekutshela ukuthi ubokhipha amathuluzi uzowakhohlwa, mekutshela ispanel uzokhohlwa, mekutshela ukuthi uzokhohlwa, but uyazi ukuthi mayisefikile loya muntu wagesi ngokufika kwakhe esekutshela ngaleso sikhathi uyazi ukuthi mokhipha ila isizosizakala khona lo muntu ebese akwazi ukuthi alungise ugesi. So yonke into akazokutshela yona uzokutshela ngesikhathi esifanelekile esidingakalayo nomzuzu oyiwo wona olungele leyo situation yangaleso sikhathi. Because if ekutshela ele uyazi ukuthi there is a possibility ukuthi lento ngishoyo vele kube nje ngithelela amanzi emhlane wedada. Because abantu sebenjalo manje. Yabo into mozomtshela ele umuntu uyayidlalela nje. Uzoyikhohlwa, ngiyazi abe nendaba, definitely ngiyazi ayikhumbule. But uhlakaniphile, uhlela kusaele, uhlakaniphile, ubona kusaele, uhlakaniphile, wenza ngokuqotho, uhlakaniphile onguJehova, umdali wezulu nomhlaba. That is why sheshe wasihlakaniphela esilethele iprofethi singakazi ukuthi siyobona izinto ezinkulu lapha emhlabeni, kodwa sheshe wasitshela ngazo, washeshe wasiyala ngakho, washeshe wasisiza ngakho. Singobani ke thina? Sifuna ukubona ngoba sesibona. That is why abantu abaningi bengakholwa ukuthi umbuso wezulu usondele. Bafuna ukubona ngoba sebebona. Bafuna ukuthi mabetshela namhlanje ukuthi hayi umhlaba uzobhubha, bafuna kubhubha kusasa. Bafuna umtshela umuntu ngephupho ukuthi ezingiphuphe unenkinga ye1 no2 no3, ufuna leyo nkinga yenzeke kusasa. Actually ufuna yenzeke manje leyo nkinga khona ezobona ukuthi umprofeti ongampela yini. Ufuna ukuyibona manje lento eshoyo ukuze abone ukuthi uqinisile yini. People, iqiniso takes time. If uzotshela ingane yakho isina 15 ukuthi hayibo musuganga uyomitha ngelinye ilanga, ifuna ukubona manje ukuthi izomitha, mawutshela ukuthi ziphathe kahle, because ngathola ukuthi izomitha probably masina 19 isina 20,
yona ifuna ukwenza nje, ifuna ukuyibona imitha manje ukuze ibone ukuthi hawayazi uma uqinisile ngempela, ukuze uyibone ukuthi how we live in that bad times. We live in that horrible times whereby people do not understand ukuthi the things of the truth, they won't come ngesikhathi sakho, they won't come ngesikhathi ucabanga ngaso, they won't come ngomzuzu wena ofisa ngawo, but they will definitely come ngesikhathi esifanelekile. But ngokuthi usheshe waxwayiswa, iyona ndlela otshengiswa ngayo uthando leyo, iyona ndlela otshengiswa ngayo ukuthi ubaluleke kangakanani. So ngaso sonke isikhathi singabantu kumele si-understand ukuthi yonke into lapha emhlabeni uNkulunkulu uzositshela ngesikhathi esiyiso, uNkulunkulu uzosiyala ngomzuzu oyiwo, uNkulunkulu uzositshela okufanelekile esikudingayo. But into ekumele siyenze thina yazini, because we live in different times, we live in different environment, we live in different, kuphile kwenzeka izinto ngendlela engafani ehlukahlukene. We need to always come back to him in prayer. We need to always come back to him in asking. Kuningi ekumele sikukhulekele singabantu njalo, kuningi. So kuhlezi kunesikhathi nesidingo esifanele sokwenza into lapha emhlabeni ngokuhlelwa izulu. Futhi leso sikhathi sisuke sifanelekile kunesidingo ngalowo mzuzu. Yiko ekuhlakanipheni okusemqoka ukwazi ukwehlukanisa phakathi kwesidingo. Because when when you're smart, mohlakaniphile uyakwazi ukuhlukanisa phakathi kwento eyisidingo nento eyisifuno. Kwento ebalekile nento engabalekile. Akekho umuntu othanda ukubizwa ngesiliba. Akekho umuntu othanda ukubizwa ngesula. Akekho umuntu othanda ukubonakala engabalekile. Akekho umuntu othanda ukubonakala yena abheda. That is why even nomntwana Moses ave isilima kabi wena, ave usidididi, lawo magama ayahlala because awekho mnandi, awanambitheki neze neze. But adinga ukuthi ngaso sonke isikhathi wena muntu walwele ukuthi angalinge abe amagama ngempela azokudetermine who you really are, because that's not who you really are. But you choose to be leso sula leso, you choose to be that smart, you choose leyo mpilo leyo ngezenzo zakho. So ziningi izinto ezifanele ukukhulekelwa ngaso sonke isikhathi, ziningi kakhulu, ikakhulukazi izimpi zakwamoya esibhekene nazo mihla namalanga, because sihlasela ngendlela eziningi ezahlukahlukene. Ngeke sazi ukuthi wena ngalobo busuku uhlaselwe ngokudlwengula emaphushweni, uhlaselwe ngokukinywa, uhlaselwe ngokudla, uhlaselwe nganoma ingane. We won't know. Umfundisi wakho ngeke akwazi konke lokho, futhi ngeke siziqonde konke lokho, but because wena okwazi ukuthi uma uvuka uvuke nalelo phupho, wena kumele uguqe phansi ulibike kuNkulunkulu njengoba linjalo. Ngoba wena wazile ukuthi okay, emsebenzini ngibhekane nenkinga, bayangihleba bangiqambela amanga, bafuna ukuthi ngixoshwe. Wena kumele uguqe uNkulunkulu, umnxusa uNkulunkulu. Ngoba uyazi ukuthi wena onenkinga nako ngihlaseleka ngale ndlela e1 no2 no3. Wena kumele uguqe immediately kuNkulunkulu, uzibike zonke lezo zinto lezo. Ungaze ukhohlwe, ungaze wenze ukuthanda kwakho, ungaze futhi kudlule, ungaze futhi leyo nto ekuhlaselayo izithola indawo nentuba kuwena. Because you're having weird dreams. Ngezinto ezingaqondakala ezenzeka empilweni yakho. It is your responsibility, your duty ukuthi ukukhulekele ngaso sonke isikhathi. So kuningi ekumele hlezi sikukhulekele. So uma ukhuleka for 2 minutes, impilo yakho u24 hours, each and every second kwenzeka izinto ezingaka in the realm of the spirit, wena uzokhuleka for 2 minutes, 5 minutes. That is why ukuhlaseleka kuzohlezi kwanda. That is why ukuhlaseleka kuzohlezi kungaka ezweni, because people lack understanding ukuthi uNkulunkulu manje bambikele kangakanani. They lack understanding ukuthi uNkulunkulu manje bamconsult kakhulu kangakanani, more than they ever think and can ever imagine. So as I was saying, ziningi izinto ezihlukene emaphushweni. Wena kumele ukwazi ukuthi ubike uNkulunkulu.
kuningi okuhlukene enyameni. Uwena ozwayo ukuthi ngibuhlungu iqolo, ngiphethe ikhanda, amadlebe amawezwa kahle, yazi angiboni kahle. Uwena okwazi konke lokho. You can realize with there's something different about me. There's something I'm thinking about now. Khona into engenzeki kahle. Khona sekukhona ongahambi kahle. Uwena okwaziyo konke lokho. And the more ukwazi zonke lezo zinto, it is your duty and in time ukuthi ukukhulekele unxuse uNkulunkulu. Uwena waziyo ukuthi kwenzakalani engqondweni yakho. Uwena waziyo ukuthi ingqondo yakho igayibuza kanjani. Uwena waziyo ukuthi abantu bafisela izinto ezimbi kanjani. Uwena waziyo ukuthi kumele ulungise ini nani ngasiphi isikhathi. Uwena waziyo yonke into ngempilo yakho. If ungakhuleki uzosizakala kanjani? Ngaso sonke isikhathi uzohlezi ukhala. Hawu mina ngibhekene nenkinga. Hawu mina ngibhekene nokuthi. Just come to the Lord and pray for everything. Pray for all these things. uNkulunkulu uzoba nawe uzokusiza khona konke. Nasenhlizweni, you the one who understand each and every kind of pain oyizwayo ngaleso sikhathi. Nangu umuntu wami ungizwisa ubuhlungu, nangu umuntu wami uyangifebela, nangu umuntu wami nangu umuntu akafuna ukukhokhela imali yami. You the one who can feel that pain. Mina, for another perspective, I cannot see that. I cannot hear how you feel ngaphakathi. And I definitely cannot tell what is happening in your life. I cannot tell anything. But when who can tell? Wenzani ngakho? When who can tell? Pray about it. Tshela uJehova yonke into. Because isikhathi esiningi if uzothi mhlasimpe inkinga zakho ufuna ukuyithulela kubantu, they won't always have time for you. They won't always have an ear abazolalelana nawe njalo wena ulethe inkinga, njalo wena uyakhala. But khona ohlezi endlebe ehlezi lindele wena ukuthi kulalele ukuthi Jehova udalile izimo nomhlaba. Indlebe yakhe ihlezi ilolele zakhe inkinga ngoba awakhe amahlombe abanzi afuna ukukuthwalela yonke into ngaso sonke isikhathi. So wena ufuna ukumtshela, ufuna ukujaha uyotshela abangani bakho, bazokhathala wena. Njalo unenkinga, njalo uyakhalaza, njalo uyacomplain, njalo uyahlupheka, njalo ukuthi they will have a problem. Bazokhathala wena. But uJehova akakhathala, uhlezi elindile ukulalela. Rather tell your problems to the Lord ngaso sonke isikhathi. Rather tell them all to ubaba ohlala ekhaya ezulwini uzokusolvela zonke inkinga ngiyakthembisa. Ngoba sekuyisikhathi manje sokuthi sazi ukuthi kumele sikhulekele yonke into. Kuningi kumele sikhulekele. Kuningi. Mawukhuleka for 5 minutes, mawucabanga usho yonke into obufuna ukisho. Mawukhuluma noma wakho ukhuluma just futhi hayi ngisho noma nesoka lakho. Ukhuluma 5 minutes kuphela. Ngathi nikhuluma 3 hours. Abanye bazoba post ukuthi nje post isikhathi time duration 2 hours 55 minutes. Ekhuluma nje nesoka lakhe because bayathanda nangithi. So if uthi uyamthanda uJehova, umthanda ngempela ngokweqiniso uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Ncane kakhulu 10 minutes ekhuluma naye. But enye into kumele siqonde ukuthi ukuze ukhulume naye, you need to be grown spiritually. Kumele ukhulume umuntu wakamoya lo azoconnecta nezulu because izulu li spiritually. Alikho physical. Uwena kuphela physical. Usenyameni nje kuphela. Ukuthi uzowenza umsebenzi waNkulunkulu akubekele wona lapha emhlabeni usasemzimbeni usasenyameni. But there will come a time la khona you need to go back to where you come from. Mokade ungazi, mokade ungaconnecti nabo uzoyapi. That is when abantu beduka ke after ethuna. That is when abantu belahleka ke after ukufa. That is when abantu belahlwa beba sendaweni la bebekade bengafisi ukufinyelela khona. Why? Because baphile izimpilo ezi-wrong. Baphile izimpilo ekungezona. Baphile izimpilo abekade bengadalelwanga abalethelwa zona lapha emhlabeni. So singabantu kumele sazi ukuthi kumele sikhulekele yonke into. Sikhulekele ukuvikelwa. Sikhulekele zonke izinto ukuthi uNkulunkulu asibeke kwisisekelo esiyiso ezimpilweni zethu. So ziningi kakhulu izinto ezenzeka ezweni lakamoya esingayiboni. Okuyingakho kubalekile ukuthi sizinqusele kuJehova. Noma singazazi because there are many things we do not understand.
whether we see them, whether we do not see them, but kumele sizinxusele uNkulunkulu ukuthi Nkosi siyacela ukuthi usisize. Because abantu abaningi bacela amadlozi abo ngithi cela ungilwele izimpi, cela umsebenzi, ngicela ini. Because they have that sort of feeling ukuthi bona they can see better. Babona konke, bona bakwazi ukuvula iminyango, bakwazi ukuvula imisebenzi, bakwazi ukwenza konke. Babanxusa ngithi baze babanikeza izipho whatever. Thina ke sithemba uJehova. uNkulunkulu sibonelela konke. uNkulunkulu yena ukwazi ukuvula konke, ungumlaphi. uNkulunkulu ungumondle kwenza konke. Unxuselo wethu yena ngasenzela konke uJesu Kristu. Unxuselo wethu yena osibonela konke futhi wazi ukuthi kufanele sidinga ngesikhathi esifanele, aphinda sinikeze ngomzuzu oyiwona. Sihlaleleni ke singamnxusi. Sihlaleleni singakhuleki. Sihlaleleni singamceli. Sihlaleleni singakwenzi okulindeleke kuthina. So kubalekile ukuthi sizinxusele kuJehova. Sinxusele zonke izinto esingayiboni. So uma thina siza kuNkulunkulu ngomqondo wokucela njalo, konke okusemqoka kuthina ukucela nje kuphela, ukucela nje kuphela, then ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini akazokwazi ukusilekelela ezimpini esibhekene nazo. If you just gonna come to the Lord ukuthi okay, ngicela uphume nami kwaphela, ngicela ubusise ukudla kwaphela, ngicela ulale nami kwaphela, ungezomcela yonke into in deep details, umchazele yonke into, that is when you forever have problems. That is when uzohlezi useyinkingeni ungabonanga ukuthi zenzeke kanjani, zifinyelele kanjani. Because abantu ngisho befika enyangeni aguqu ubika yonke inkinga yakhe. Nginenkinga yase ukuthi akubala konke. Ahlale awalonke kubala konke empikela yonke into. NoNkulunkulu kumele simbikele yonke into as same as that. Because bona babathemba uNkulunkulu baba ngithi if uthemba uJehova, uthembe ngayo yonke into. Uthembe ngempilo yakho yonke, ngemali yakho yonke, umndeni wakho wonke, abantwana bakho bonke, indlu yakho, izimpahla zakho, ukudla okudlayo, konke, everything, umsebenzi wakho, esikoleni, ama-exam, thembe ngayo yonke into. Ukuze akulwele, ukuze akusize, ukuze akusibekele, ukuze akubusise. But if ungamthembi uJehova, uthembele bani? Uzolwela ubani? Ubani ozokusiza? Nokuthi uma weqiniso umduduzi asimkhandlekeli ngokuzingcolisa. Ikona futhi okwenza sigcine singazazanga izinto eziningi ekumele sizazi ukuze sizozisiza, zisihlakaniphise, zisiqaphelise, zisiqondise ngobumoya ongcwele lo ungamafutha. Iwona kuphela ngawo kwazi usiqondisa ezonweni. Because siphila emhlabeni wesona. Uwona kuphela kwazi usitshela ukuthi okay isono ke lesi, bese uqondisa isono ukutshela ukuthi akudingi lokho, ungakwenzi lokho. Akutshela iqiniso olidingayo khona uzodeda kulokho okuyingozi, because isono is very dangerous. Siyingozi kakhulu. Siyabulala isono, siyalimaza isono, siyakhalisa isono, futhi sifike sana ekubhushisweni isono. Si very dangerous. Siyisilwane, it's like an animal, inyoka goqayi kubaqaze mba. That is how dangerous isono is. So singabantu simdinga ngempela umduduzo ukuze sitshela siqondise kuzo zonke izono ukuze sizokwazi ukuyibalekela, sisinde kuzo zonke lezi zinto. Kodwa ke abantu ke into abasayinyanya, basanyanya yena umduduzo umoya engcwele. Because ukutshela iqiniso phela, if usanyanya iqiniso, unyanya usizo. Unyanya into ebekade izosihlenga wena ekugcineni kosuku. So uyavimbezeleka umduduzi if unyanya iqiniso ekwenzeni umsebenzi wakhe. Yena uyathanda ukufika, uyathanda ukuyala, uyathanda uqondisa, uyathanda ukwenza konke ayalele zokuba uhlale ekhaya ezulwini. But if ungezolifuna iqiniso athi yakutshela nawe uyamtshela, uyavimbezeleka ekwenzeni umsebenzi wakhe. Number 2, if usanqena ukukhuleka,
uzongazi lapho kumele uvikeleke khona. But if you pray consistently ngaso sonke isikhathi, uzogcina wazi ukuthi nalokho kumele kukhulekele. Yazi nalokho kumele kukhulekele. Yazi nalokho because umoya kaNkulunkulu will keep on reminding you. Will keep on telling you. Will keep on speaking through you. Uzokwenza konke. Ulibele ukutshela nalokho. Khuleka nalokho. Tshela nalokho kubaba. Uzokusiza kuyona yonke into. It's like ngizothi usisi wakho omdala I understand ukuthi okay ingane sekhaya idinga ukuthi mhlawumbe ngoba wena uyingane understand let's say uyingane na 10 years usisi wakho omdala una 20 yena uyazi ukuthi okay esikoleni udinga amapeni udinga ama-prints udinga ama-ruler udinga ukuthi nani athi fonela ubaba mtshele uzoloku khuluma nawe athi udinga nepeni phela nerula namapeni omsizi no namaraba yo uzolibele ihlebele eceleni. That is how uMduduzi speaks. Akutshela ukuthi mtshele naloku baba because wena izinto eziningi awuzazi awuziqondi. So uMduduzi comes at that time at that point and help you with that kind of situation khona uzosizakala wena at the end of the day wena muntu wena muni. But they tell the Holy Spirit, do you allow ukuthi ahlale kuwena khona uzokusiza? What do you do? So lapha emhlabeni usuku nosuku umuntu ufunda okusha ngaso sonke isikhathi. The upgrade of inkohliso amanga namacebo emimoya nesitha means an upgrade as well nasekwenziweni kweqiniso. Ngoba umoya kaNkulunkulu uhlalele ukuzosimbulela konke okungakenzeki nokusezokwenzeka ukuze uma sekwenzeka kusifice silungele futhi sazi ukuthi kumele senze njani okanye sithathe siphi isinyathelo njalo nalangolo umzuzu ofanelekile. So who wants to be called a stupid person ongazi ukuthi kumele enze ngasiphi isikhathi? Akekho. Wonke umuntu uthanda ukubiza ngokuhlakaniphile but ukuze uhlakanipheke vumela umuntu ozokunikeza amazwi okuhlakanipha angumduduzi avele ekhaya ezulwini khona uzoveza ngezenzo zakho ukuthi nempela uhlakaniphile. Hayi to obviously imali yangana uyazi ukuthi nje yenzani empilweni yayo. Ayazi noma ifuna ukusebenza ifuna ukufunda ifuna ukushada ifuna ini iyazala nje yenza isinomi kanjani because you do not have the Holy Spirit to help you ngempilo yakho. Because umoya kaNkulunkulu ukusiza in each and every aspect empilo yakho. That is why uNkulunkulu kumele umbikele zonke izinto ezenzakalayo ngempilo yakho khona ezokusiza kona konke. If uNkulunkulu wazi kahle ukuthi udinga into ezo5 udinga iruler, ipena inki, elomsizi, irabha umshini, but uzomtshela ngeruler nelomsizi kuphela. Lokho kunye ungamtsheli ngakho uzokuthathaphi? Why kumele umtshele ngaloko ku2 kuphela lokho kunye ungamtsheli khona? Ucabanga ukuthi lokho kunye uzokuthola kanjani? Noma uzoyizamela wena? Okay, be smart enough then. Okunye kubalekile ukuthi yonke into it always takes action in the physical realm. No matter how much it was planned or initiated in the spiritual realm, kodwa izohlezi izothatha indawo noma izokwenzeka physically. It's like a car accident. Yes, idemon isuke limile ngaleso sikhathi because the Satanists they really explain these things ukuthi thola ukuthi mabezoginqa emoto basuke bemile nje emoyeni bese dlala amaringi athikamezise ilokhunjana amehlo umshayeli o amise lapha enza ukuthi ilokhunjana ibrake ingasebenzi or whatsoever, but le nto usuke yenza emoyeni mhlawumbe ebiza amagama thizeni or enza a certain prayer ama dark spirits uyenza emoyeni suke khona kodwa engabonakala engabonwa umuntu like in the sky njengamanje there are many things ezenzakalayo esingaziboni singabantu, but in as much as zenzeka so spiritually but ama actions akhona they take place physically. They are initially started spiritually ngithi zigayo spiritually zahlungulwa khona zaplanwa khona zahlanganiswa khona but ukuthatha indawo imoto ezoginqika le nani nihamba nemsebenzini le nani niphakathi nibhizi namafoni ninganakile ningenandaba nokuthi mina nikhuleke manisuka emakhaya ningenandaba nokuthi mina ninxusa uNkulunkulu ukuthi anibiyele esukwini
ningenandaba nazo zonke izinto enizenzayo in each and every day. That is why we need to pray for everything, because yonke into eyenzakalayo izothatha action la physically. So kuningi kumele sikhulekele singabantu, kuningi, because yonke into sigcina siyibona physically. Imali yakhe igcina isilahleke physically, kodwa ade kwenzeka spiritually. Ipoko ifika ebusuku spiritually, kodwa konke kwenzeka physically. Ila abantu sekuyikhani bevuleka amehlo ukuthi hawu ma nginenkinga 1 or 2 or 3 sekulate. That is why by the start of this message I said yonke into kumele siyibikele uNkulunkulu, siyitshele yena, because yena ubona yonke into futhi uyibonelela ingakenzeki. Let us come and consult the Lord kusase early, sikukhulekele konke. Kuningi kumele sikukhulekele, I promise you, kuningi. Ngaso sonke isikhathi kumele sihlezi sikhuleka, sihlezi sinxusa, sihlezi simcela uBaba, sihlezi ngaso sonke isikhathi. Ngakho ke kuhlezi kusemqoka ukuthi sikhuleke ngokujula. I repeat myself. Khuleka. Singabe sathandaza manje. Asikhuleke. Always dedicate a time lakhona uzozinxusela uNkulunkulu. Always dedicate a time lapho khona uzohlezi uzilahla uNkulunkulu. Always dedicate a time lapho khona uzosinikeza isikhathi esanele sokukhuluma noBaba ohlala ekhaya ezulwini. Ngoba kuningi kumele ukukhulekele, and kuningi okwenzekayo njengamanje, kuningi okuhlaselayo njengamanje, kuningi sizokubona futhi. Pray for it, pray about it. Ngoba uJehova uhlalela ukusiza wena, uJehova ulindele wena. Ngakho-ke noma ngayini ihlaselayo, ngisho ngathiwa ihlasela ngayiphi indlela, sihlezi sinamandla okuyinqoba. More especially sidinga ukukhula kakhulu kwezikamoya ukuze sizokwazi ukuthi sibhekene nani ngasiphi isikhathi, futhi sidinga siphi isikhali sokunqoba le micibilisho sithi sihlezi siputshu sisiphosela yona imicibilisho yakhona enemlilo. So kuningi kumele sikhulekele abantu baNkulunkulu. Asikhulekeni singaphezi, sikhulekele yonke into. uNkulunkulu umbikele yonke into. Nkosi, ngivukile ekuseni ngibonga ukuthi ngisaphila, ngibonga ukuthi ulalele nami, bengalala ngavuki. Khona abantu abangavukanga kodwa ngiphi impilo ngaqhubeka ngavuka. Nkosi, ngibonga ukuvuka ngisakhuluma, khona sebeney'toti njengamanje, ngivuke ngisabona, khona abangasaboni, ngivuke ngisezwa, khona asebengasezwa emadlebheni, ngivuke ngisakwazi ukuhamba, khona imilenze yabo engasasinyakazi njengamanje. Nkosi, ngiyabonga ukuthi ngivuke ngisanephimbo mina lokuthi ngikwazi ukuguqa ngikhuleke. Nkosi, sengiyahamba-ke manje, ngicela ube nami endleleni zami zonke. Nkosi, sengisetheksini-ke manje, ngicela uhambe nathi kule nqola yomlilo. Nkosi, sengisemsebenzini-ke manje, ngicela ukuthi ngisebenze kahle, singabi ney'nkinga, singalwi nomphathi wami namhlanje. Sisebenzisane kahle nabasebenzi. Njengoba ngiwumholi ngiyazi ukuthi banginyanya, bangizonda, yonke into engihlezi ngibatshela yona abafuni ukuyizwa futhi abayenzi, and bahlezi befaka mina enkingeni, befaka mina kwi-pressure, because mina kumele ngihlezi ngireporta ngazo zonke izinto ezirong abazenzayo. Nkosi, sicela ungisize khona konke. Pray for everything. Sekuyilantshi Nkosi, sesiyadlala emsebenzini, siyabonga ngokudla osibusise ngakho, siyabonga ngelanga osiphile lona, imvula, sibonga yonke into. Nkosi, sengibuyele ekhaya njengamanje, ngiyabonga emsebenzini ukhambeke kahle. Ngibe nenkinga emsebenzini kanje sixabene futhi nomlungu. Nkosi, ngicela ungenze lokho, ukubike yonke into. Nkosi, sengiyabuya-ke manje, ngiyabonga ukuthi ungivikelile endleleni. Saphinde sagibela leya nqola leya bingaginqika laphaya ngoba kade kunetha yesterday, kodwa kwangenzeka lutho. Nkosi, ngiyabonga. Nkosi, sengiyalala-ke manje, cela ube nami. Nkosi, ngiyabonga ngalokhu kudla la khona bangenako ukudla, khona bagodolayo njengamanje, kodwa mina ngifudumele kubuka ngibethe ingubo ya-home choice. Nkosi, seku-1 no 2 no 3, say everything to the Lord. Ngiyay'kika Nkosi, iy'kika zami zo-1 no 2 no 3, ngicela ungisize, ngicela ungilwele izimpi Nkosi. Kunezinto angiboni lutho Nkosi kwezikamoya, amaphupho ami ngiyawakhohlwa. Nginoma ukubike konke, ungakhathali futhi. Yabo umthelo zakho uma ungaphenduleki, ungalinge uyeka. Uma ubona ukuthi amaphupho namanje sakuhlupha, ungayeki, qhubeka ukukhuleke. uNkulunkulu uzolibele kuqondise kutshela ukuthi okay, the more amaphupho akho ungawaboni, it's because ubhizi udla inyama ewukuthi, ubhizi udla igazi, umphefumulo wakho uyangcola. The more umphefumulo wakho, it's because ugeza ngale ndlela ukuthi ugeze emfuleni for at least 7 days.
uNkulunkulu uzolibele kuyala, and the more ukwenza lokho akuyaleza ngakho, the more uzocaca-ke, the more uzovuleka-ke, the more uzokhanya-ke, the more uzobona imithandazo yakho iphenduleka, ngoba umdali wezulu nomhlaba uyaphendula nangempela. So kuningi kumele sikukhulekele. Uma usakhuleka for 2 minutes awukakenzi lutho, usadlala. Uma ungakabi naso isikhathi sokuza kuNkulunkulu, sokuzinxusela, sokukhala kuJehova kulesikhathi esinzima kangaka esibhekene naso njengamanje, usadlala. And izinkinga zizolibele nje zikhwela phezu kwakho, zikhwela phezu kwakho, zizenzele umathanda, zikubusa, because uyadlala wena. So singabantu kumele sazi abantwana bakaNkulunkulu ukuthi kuningi kumele sikukhulekele. Ubaba uhlala ekhaya ezulwini ulinde thina ukuthi sizokhala kuyena, ulinde thina ukuthi sikhuleke sinxuse, ulinde thina ukuthi sizingcolise, ulinde thina ukuthi sivumele umoya wakho ukuthi usebenze kithi bese senze intando yakhe. Nkosi nje ibe nani. Lowo nje umyalezo namhlanje uNkulunkulu bese ngudlulise namuhla ukuthi asikhulekele nyonkinto. Kuningi kumele sikukhulekele, singadlali ngethuba, ngoba the more uzimoshela ithuba, the more inkinga zizophala apha, ziphala apha, ziphala apha. Mase kukuningi kakhulu futhi uzokhohlwa okunye, because if ungakhulumi nomuntu seziziningi izinto kumele uzisho uzitshele yena, ugcina usukhohlwa ungabusazi ukuthi kumele umtshele ini nani nani nani, ugcina ungabusakushongo konke. Uthi kwami ngikhohlwa nokuthi, but if you do everything consistently, uyenze njalo, konke uzokubika, uzokwazi zonke iy'nkinga uyayithulula uNkulunkulu. Wazi ukuthi okay, ngoba ngiphuphe kanje, wavuka ukukhulekela same time, seku-right. Ngoba ngonile kanje, wavuka wayibika same time, seku-right, sekudluliwe lapho. But if uzolibela ukushendeza ezinye izinto ay'balekele, ezinye izinto uyazenza, ezinye awuzenzi, then you will have a problem. But uJehova umdali wezulu nomhlaba uyathanda ukusisiza, uyathanda ukusilekelela, uyathanda ukusikhalima. So asikhulekeni, asibuyeleni kuyena, asisondele kuyena, asimnxuseni, asimbongeni, asimnike udumo, asimbabazeni, simphakalimise igama lakhe ngoba mkhulu, uyababazeka, uyesabeka, ungaphezu kwako konke. Nkosi nje ibe nani, Nkosi nisize, Inkosi nilondoloze. Ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Sicela nje imiyalezo nidlulisele nakwabanye bakwazi ukuthola ukuphulukisa, bakwazi ukuthi bathole usizo. Manye amavidiyo nje which are short messages, 10 minutes, akhona ku-TikTok, Lihle Ithemba, Instagram, same videos, and Facebook, uLihle Ithemba wakwaMzobelo. Nkosi nje ibe nani kakhulu, nibusise. Amen.